ngumemela kisibongo ngafumana umusa ngashintshwa ngabizwa ngumntwana kaNkulunkulu ngase ngiba nenhlanhla okuhlukaniselwa ivangeli ngoba ivangeli likhona alandeli ivangeli elihlukanisayo uSathane usenzele enye into kodwa abambonile banenhlanhla ngicela iglasi yami yazi ngenxa ukuthi awungisiza lapho ndodakazi ngenxa ukuthi bazalwane sikulomhlangano wenkosi uyazi ngiyalithanda iqiniso mina ngiyanithanda njalo bazalwane ngakhathazeka mangingaphosisi 2015 kukhona into engangiyikhulekela ngifuna nami ukuyi-understanda ngikwazi nami ukukhula njengabanye ngangena kwi-fasting ka7 days la engangikhonza khona abantu ababesindisiwe ngangihamba ngibathathe ngemoto ngifike ngibashiye ngihambe ngiye kuNkulunkulu bese ngithi abongithinta mangabe inkonzo isiphumile ngisemthandazweni ngikhathazekile empilweni yami kakhulu 2015 inhliziyo yami yakhathazeka kakhulu uNkulunkulu wangithatha wangibonisa indawo ngangisentabeni engathi ngisentabeni ende ngibona lapha phansi ngibona kukhona izangoma kukhona nenyanga kukhona nabasindisiwe bathandazela abantu bawe phansi nenyanga zithandazela abantu bawe phansi nezangoma ithandazela abantu bawe phansi ziyaqhuma nezilimi lapho ngase ngiyatshelwa kwathiwa kuzongena umoya wobuyoni ensindisweni ngaqala ke izinto eziningi ngayibona ke zangena njengoba ingenile zangena ngamandla ngatshela ukuthi kuzo operate umoya wesilo nakuyi insindiso kodwa ke abantu abakhululela umoya wesilo yibo abasindisiwe bazalwane ke nansi into engikhathazayo before sizobuka izwi kaNkulunkulu niyabona ukuthi konakele ivangeli loniwe kakhulu abantu uNkulunkulu akabathembile uNkulunkulu kuMngcwele wangitshela ayikho into ade ayithembe njengama ministries niyazi ukuthi ubeyithembe ngani ubeyithembe ukuthi indawo lapho khona kukhululwa khona izipho zabantu zisebenza kwafika wona ama ministries kwayiwona amosha kakhulu hambe kulamabandla amadala uthola sethukwa ngendlela emangalisayo isizathu sinemikhuba too much kodwa ayikho indawo uNkulunkulu akayithembe njengama ministries ila khona kukhululwa khona izipho zabantu ila khona kuvuka abaprofeti ila khona kuvuka khona abavangeli ila khona kuvuka khona abafundisi kodwa indlela okonakele ngayo kuyasabisa lo owayehlabelela umhlabeleli ethi kwafika uJesu empilweni yami zaguquka izinto wayengasho lento esikhulumayo thina njengabantu bama ministries sithi uJesu ngaphakathi ungalinaki ngaphandle mina ngazi ukuthi uma ngabe ngena ivangeli kumuntu lifika lilungise ingaphakathi liqede bese ethi mayeqala ethi uyibuka ngaphandle bese ethi lokho akungifanele lokho akumemezela umbuso kaNkulunkulu haleluya lali kuphilela uvangeli lelo esike sanalo eqaleni obelithi malibamba umuntu Jesus ushintshe ngisho indlela yokugqoka haleluya Jesus liphilela uvangeli lelo Enkosi yami lamabandla amadala lani bazalwane awanizondi nibudedengu ubunqunu bebandla benziwa ama ministries khuluma kahle nguwo
abaqondisi nje bevangeli ukuthi lideleleke lingabi nankazimulo lideleliswe abantu bama ministries. Ngikhuluma kahle ngithi ngikhona phela ngazalwe Luthela mina lapha neLuthela le ngangikuyona ke mina angazi abanye ngengezwe bethi hayi ngangiseLuthela bephilela into abayithanda ngifike ngasindiswa khona mina ngaphila khona ivangeli insindiswa khona phakathi ngaphuma 2005 ngiphakathi bekhona abadakwayo bekhona abajolayo saphila khona ivangeli saphuma into isingene yasezulwini saphuma sashumayela ivangeli sigibela ingodo emzinyathi siyoshumayela ivangeli eShiyana sigibela ingodo safika khona abantu khona babesindiswa besifazane kwakushiswa amabhlukwe abafanyanyana laba bagqoka amabhlukwe engathi umuntu kunento akayikhiphile la uyabona ngapha ngemuva engathi iyalenga engathi kukhona akuphunyuka okube khona bekushintsha ngisho ibhlukwe kumuntu umntwana kaNkulunkulu osindisiwe salithola ivangeli liphilile linamandla. Ngicela ukusho abazali lento engikhulumayo ngikhulumela ekutheni asilungisena kuhle kumoshakele impela singakhohlisani kumoshakele. Usathane ke wayesesiyeka ngamabomu ngoba wakwazi ukuyeka uSamson. Wayesesiyeka ngamabomu ukuthi kugijima iphiwo. Nize nibone abazalwane. Hey sayiqhuma sathini ilimi la. Sivuke kuseni sibuyele ezintweni zethu. Asenqeni thina ukusindiswa ekseni ngo5 sesikhohliwe sivuke ekseni sisindiswa. Bese simangeselele nje siphambanweni. Mase siyojola umka Oliya no David. Sigqume siye phezulu. Zikhulu inwele kuSamson. Sigqume ngayo leyo nto leyo. Ngenxa ukuthi sifuna ukudla kahle isono. Asilungiseni indlela yethu. Bazalwane. Ama ministries ayengakhelwe imali inyuku. Ayakhela umbuso kaNkulunkulu. Nize nibone bazalwane ukuthi ninamandla angakanani. Nikwazi ukudonsa amabandla amadala ekade enenkambo enhle nakwazi ukwaguqula alandela nina ngenxa ukuthi bethi bajaha abantu ukuthi bengezikini. IAssembly yayingagqoki kanje. iFaith Mission yayingagqoki kanje. Namhlanje kodwa isigqoka njengani. Ninamandla ake nilungiseni. Kuzivangeli lethu libe clean lihlonipheke singayifuni inkazimulo sibe inkazimulo. Bangibuza abanye bathi wenziwa yini memela ukuthi ungazi uyosebenza security ngithi cha ngisebenzela ukuthi ngingayemi ngoba abaningi bayenyiswa ukufuna imali. Bayafika abantu lapha abaphulukiswa kwakhona emsebenzini aphuma umuntu ese right abasuka kosikhawini abasuka kuphi khona uNkulunkulu uyafika asebenze balindele ukuthi mhlambe bazofica omunye okwangixoxela nje wangapha ezakheni wathi abe ngithi ngilindele indoda enomkhabo omkhulu belindele nekhaya elihle kwathiwa uthi nje ikhaya ligcwele uNkulunkulu. Ayikho into emnandi njengokubona umuntu egula ethi ngithe ngithi ngivulisa ngongavele ngaphila. Kulethwa abantu lapha ekhaya abafaswe ngisho nangeintambo. Akusilona ikhaya ungalethemba mawulubuka kodwa ukuphila khona. Into ke ngisizayo iyodwa ngimi kulento engayitholayo. Lapha neLuthela kwakunomgomo ukuthi intombazane mayizala ngaphambili izodumisa. Ngicabanga ukuthi cishe babe kushintsha mangabe ku imigqibelo kanje iphala inzipho uma ukuthi befaka inzipho ize nje iclean iyo ngoba laliqinile ivangeli la khona ngikhulumela uThela. Niyabona ukuthi nilahlekele kanjani nina?
intombazane igqoke ngesizotha simoshile magenge ama ministries empilweni yami saguquka izinto wafika uJesu empilweni yami yebo saguquka nansi ke lento engifuna siyifundeni ngoba ngizoba mfishane. Ngiyabonga Gideon nawe uyazi uyakholwa. Ngomiwe bafethu lapha mina ngikhathazekile ngomiwe cha ngomiwe ngempela akawuthi ngibuze. Nayikhumbula incwadi kaMathewu. Athi uMathewu ithi incwadi kaMathewu la kukhuluma khona uJesu uthi angeke uthathe inkezo uyigeze ngaphakathi ngaphandle ingcolile. Mangafika mina kwaGatsheni ngomiwe benginikeza unganginika inkinga enkulu kakhulu. Dinga ukuthi ngiqalaze bayithathe ilahliwe noma kwenzakaleni niyabona ingangihlupha leyo nto leyo mangifika kwaGatsheni. Niyayibona njani? Ibandla lama ministries linje. Ekube belingayilungisa lento le. Hayi bafana inamandla into yethu. Ekube bebengayilungisa lento le ibe nje. Niyayibona ifaka imibuzo. Le class le ifaka iquestion le. Futhi yenza ukuthi uphuze ungakhululekile. Kodwa le uyabona nje. Ivangeli lalishunyayelwa wongidi lali nje. And wawungeke uzwe bethi asifuneni inkazimulo. Thina nike nisizwe sibanga umsindo kakhulu. Basalona asifuneni inkazimulo. Inkinga yakhona siyithathe thina sayilahla thina. Inkazimulo kaNkulunkulu into ekhona. Kodwa ilahlwe yithi. Ngicela ukunitshela abazalwane. Noma kungakhona abafundisi namhlanje abathi ukugqoka kusho lutho. Yilabo abashiwe izwi kaNkulunkulu kwathiwa abafundisi besikhathi, abadukisi. Uma ngabe ibandla ungakwazi ukulungisa ngokugqoka, awubizelwe kulo, awubizelwe ukuyoshumayela. Wajike washintsha wakhanda ibandla. Makwehlula nje lokho kumele wazi. Mawuvimba abantu bavimba ngenxa ukuthi abaningi basihlupha babuke kuma TV. Akaze belande uNkulunkulu. Bafuna ukubuka kuma TV ukuthi hayi nganabi hey bagqokile nje amabhluke kodwa bayashaya bashanda baze bawaphansi. Lalani bazona asizukungena ngalezi zinto ezulwini. Asizukungena ngokudumisa. Asizukungena ngokuhlabelela kakhulu. Asizukungena ngokuthandaza kakhulu. Asizukungena ngokuphulukisa abantu. Kodwa sizongena ngokwesaba uNkulunkulu. Lalani bazona ivangeli likaNkulunkulu linawo umthetho. Noma bengashiwo namhlanje kulandwa abantu bezofaka sizobafaka imikhuba yethu sithi sesakhulula emthethweni umoya kaSathane. Ngavela kuSathane. Mangabe nje usabanjwe leyo nto kumele wazi ukuthi umuntu ogcotshelwe lesikhathi ukulahla imphefumulo yabantu. Uyilahlela esigogweni. Ivangeli langena kumuntu. Langena kumuntu ivangeli. Lishithi ngaphakathi. Lize liyophumela ngaphandle. Lalela awukwazi ukuphohla into ongayidlile. Uphohla into oyidlile.
Kodwa liphi lelo bandla abazalwane? Sike sakhula thina nentombi. Zihlabelela zithi wafika uJesu empilweni yakho. Zaguquka izinto uzokuziphuka ikhanda usungathi inola isekho. Into ezothi mayibhabhaza ngezilimuza uthi no akusizona ezesilo lezi ezikaNkulunkulu. Kade ngibonga uNkulunkulu kulezi insuku ukuthi nezilima ayisangididi mangingena ebandleni. Sengikwazi ukuhlukanisa utho lezi ezokudumisa. Lezi ezomuntu oxolisa uNkulunkulu. Hawu sengiyakwazi ukuhlukanisa, ngiyakwazi nokuhlukanisa izilimi zesilo ukuthi ayisilo ke lesi. Ngiyakwazi nokuhlukanisa izilimi zokuphapha. Yeza lezi zokuphapha ke lezi ezithi kukhona iskim sami. Kuphaphazwe ngazo ke, kuphunywe ngazo ke kuyophuzwa. Mase ishayiwe kuphunywe ngazo ke kuyojolwa mase ishayiwe ngoba eseskim leso. Bese kuzoba khona ezamandla. Elithi iBhayibheli lamleka lahlala ibandla laseJerusalem amadoda. Lahlala ligcwele uNkulunkulu kuthiwa wayengekho engabezwa. Ngoba sasingathi umuntu sasigcwele sinamandla. Ngisho mina into enamandla sezulwini. Hallelujah. Khuluma ngevangeli. Jesu. Oh hallelujah. Indaba yami incane kakhulu. Kodwa kuze nami ngizokhululeka abazalwane ngizinto yasezulwini kuyingihluphe kuyiyaluze nje uyabona.